ibale kakhulu ukuthi njengoba ngiwumongameli wamabhinqa mina abengayimisele ngokukhuluma ngento eziningi esikhulukazi udaba oluthinta uGeneral Mkhwanazi kodwa ngithola sengiphoqeleka ngiphoqa umphakathi ukuthi umphakathi bathi mongameli you are the voice of the nation therefore speak about izinto ezithinta umphakathi njengamanje kodwa ngase ngithatha isinqumo sokuthi njengoba ngise Cape Town besiqhubeka nezinhlelo esiqhubeka nazo angikhulume ngalento angikhulume futhi esidlekeni sezitha zethu singama Afrika ezidlekeni sabantu abasiphuca umnotho ezidlekeni somama abahluphekayo abosumbile ezitradini kodwa ama Oppenheimer nama Roberts banestimela sabo sodwa asesimuntu emsebenzini asenzi lutho olunye sibahambisa kuphela bebuka izintaba zeKapa bebuka izintaba zeWestern Cape usuku nosuku bephuza iwayini be-enjoy ukuthi how much they have oppressed the black skin how much they have destroyed our life how much they have conquered African continent ukuthi African continent ikwazile ucindezelwa ngabantu bokufika nalizavuma sabhawa obabamkhulu bethu bathi bona salwa salwela uthubandlululo kodwa ngibona mina babeyilwa mina ngifikile emnumuhle museum obaba babehlola amapipi lapha wakufanele bengazali bevele basiyeka sife ukunoma siphilele ukuthi sithola umlando ukuthi babencetheza phambi kwabamhlophe. Where are we and where are we going as a black people? Ngisho ukuthi mina njengamanje ningizimu Afrika ngithi njengamanje ngikhuluma mina ngiphatha ukwazi izitha nina niyakhonkoda nilema yonke into esiphila ngayo siningizimu Afrika iphethwe ngabamhlophe bengiyoba mangalela into eyodwa yokuthi the economy is not on our hands. This peaceful march that is appointed enziwa labo bafana laba angeke ize exist without economy. Qobo ngiziphile njengamanje ngicela all young people in South Africa, young old middle class, educated non-educated. Oh nina ningafundile kodwa phela u-educated umuntu ofanele understand ufundile. Okay. Abangafundile nabafundileyo nabafundisiweyo ngifuna ukuqinisekisa ngento eyodwa ake senze into eyodwa esihlangana amabomu uyibuza ukuthi usuku nosuku uma uphefumula i-oxygen kuphela vela uNkulunkulu yiphi into omnyama eqhamukayo. Mina I decided to do this life la eStellenbosch ngenxa ukuthi ngibizwe yinina. If you believe that I'm your voice uyeka abantu abangithukayo abathi ngikhokhelwe ngithengiwe uthenga bani yena ekhohlisa ayongibuza ngisho umkami mina ugcina ungihle ambede ugcina ebhedeni ezinyo lami mina kwasa nje kangasi anginayo imisikole mina nje I miss you baby miss you for what mangithola mina message umbazela khona izinele ligulayo noma uphathele isonto lemoto ethize anginaso lo sikhathi nje because I was sent to be a leader and to make sure that I lead the nation. No, I miss you baby. I don't work with that nonsense. But you feel umkhulu uyobona abakhethiweyo abangakhethiwe bombona ngasekho umkhulu. Ngithi ke mina njengamanje kanza kwethu ngithi sekwesikhathi and isikhathi sesifikile. General Mkhwanazi Nkosi I will be very simple mangikhuluma ngawo mina ngiyazi ukuthi you have created an instability in the country
General Mkhwanazi, and you have created a fear in the country, but thina njengabantu bakwaZulu siyamazi umuntu wakwaZulu, siyabazi uZulu phela i-capital city of South Africa, kodwa ukuthi ngoba iyaphikwa fanele ukuthi kubonakale ngokuvumbuka ko-MK inyanyise imoshe ezweni ukuze kubonakale uZulu unamandla, fanele ukuze kuboshwe uZuma unyanyiseke ezweni kunakala into eziningi ukuze sibonakale sinamandla. Kodwa belungu ngapha benza izitori ngoShaka Ilembe ezi-advertise okudlula yonke into ekhona phansi komthunzi welanga. Even people who are not born bengamaZulu are the part of Ishaka Ilembe, but is the most watched and the most advertised ever in history of television, and is the most watched. Even worldwide, when you land internationally, they ask you, are you the Zulu? When you are saved from South Africa. We are the interest of the nation, and we have an impact. We have a visibility. We may be undermined, but you are doing that on at your own risk. We are in charge. That's the attitude that General Mkhwanazi is carrying. General Mkhwanazi njengamanje akazange alingisa abahola abaningi ababakhona politically and in a workplace. Ngifuna ucaciseke ukuthi politically there is more freedom of expression, and freedom yakhona cishe ifane nathi njengabantu abawumphakathi abayilunga lomphakathi. Hayi nje bathiwa sideclare sithi singama enemies, cha ngilunga lomphakathi nje mina. Nami ngilunga lomphakathi. Ukhubazekela ngevoice kanti ngithakashana. Bengizumleze kuphela mina. Into eyenzakalayo la ukuthi one mangabubuka ukuthi osopolitiki they have a freedom of expression bakuzikhuluma nami kanjani, kodwa umuntu who is employed and appointed like uGeneral Tata Mkhwanazi is a very courageous of him to do so. He reminded me when I was working for SAPC Ukhozi, when I was oppressed ngayo yonke indlela, ngicindezela ngayo yonke indlela, ngadlebulundela ngishaba abaphathi engabathatha ngabasa ngaba introducer endaweni ezinkulu ngithi mina acknowledge ukuthi sebephethe lutho abazame ukubona lokho ukuthi nginamandla, amandla amazovumbuka nje ngingaphandle namanje bangandamina kunalokho. They are preaching the gospel ukuthi mina ngiyahlanya. Yes, I do. Ngiyahlanyeka khona, yes, kodwa ngendlela ekahle mina ngangibuka. It's up to you how you judge me. Finish. Into ebalekile njengamanje uMkhwanazi kunabakholi bezepolitiki akade bethi sokhuluma ngalinye ilanga akaze besho lutho. Kunalokho omunye wabo baningi, omunye wabo baba uJacob Gedlehlekisa Zuma wayelokho eshili usuku nosuku ehlukumezeka kwa-ANC wathi ukhuluma ngalinye ilanga. Thina salindelane na, salindela ispeech somlomo, kodwa sange sesithole. Kunalokho sathula i-disaster esikuyona namhlanje eyenzeke ngoMay 29, 2024. Myself, I sacrifice because I was with him, and even he declared a secret to me that Macingwane sengikhathele. And Mkhwanazi came exactly at the right time. Njengamanje, I want to tell you, my people, and tell you without fear or favor, without fear ukuthi ngafa ngenjani anginendaba oselele ujabule ngeke savuke. We got a record yokuthi ufa is a permanent solution. Kwehluleka aba-Israel beqhambela amanga ingane yabantu yayihlanyela ngekuthiwa uJesu bethi ivukile ayikho namhlanje. Lokho siyakwazi and it's clear ukuthi make wafa uphinde uvuke. Kodwa ziyosala zibadabule emangcobeni. Ngiyakutshela mina umlando, ngiyakutshela umlando iqophekile kuleli lizwe.
And I want to acknowledge Julius Malema. Julius Malema etsangene njalo washota ngesigodi insizwa leya. Julius Malema washota ngesigodi izwa ngami. Uyakwazi uyibona into ephilayo uJulius Malema yabacishe befana noMbalula. Kodwa abafana exactly. uJulius Malema ineqiniso eliningi kakhulu liyopha iqiniso lakhe liyopha inxeba nje lopha noma hlulitishi yabo kodwa wasuka wasonda abantu abarongo wasonda abantu balapho wasuka lapho kwaZulu kuthi inkunzi bekwe endaweni yodwa siyade sibase inkunzi sinye kwaZulu usonda thina uyophilaphi umkholazi nje for political gain but enhlizweni yakhe futhi ikhona iqiniso lokuthi umkholazi is powerful and umkholazi is truthful yabo ngoba unawo lento emdlayo yabo so mina ngiyamazi mina angikhulumi umuntu engamazi ngihlalile mina ngakhuluma mina ngiyamazi so manje ke mawuthi uyabuka uNxamalala spoken about the creation of MKP. And that was the history of South Africa. And ukuthula komholi ebizwe umphakathi kuyafana nse nokuthula ukuthi mina umphakathi uyangiphawule khombisa ikhonto eyithemba ngami kuyafana nse nokuthula kaMaphosa during the unrest during the 21 arrested of ubaba uZuma ilapho mina ngathatha khona ubuwa umongameli wezwe ngalithatha ngobutsizwa nje ngalithatha ngivumbu ngalithatha izwe ngoba ubaba wethu wahlule into eyodwa noSiril Ramaphosa ukuthi asho ukuthi cha uyakwazi konke lokho kwezekilile umthetho awudlala indawo yawo kodwa ayi ubhlungu emoyeni futhi uphatheke kabi futhi bengafanele kwenzeka ngoba the age ka 82 years by that time noma abathiwa wenzeni emhlabeni ungaphosi kumthunzi welanga iage yokuphuma ejele hayi yongena ejele kodwa bona baba nesibindi sokuvumelana ukuthi bathathe umsholozi bamfake ejele this way is what began namanje ke kunenkinga eziserious ezweni and zonke zi-involve crime engena economy ngoba ngisho sebeyitholele lo mali babuyela back i-private sector akekho umuntu ona ngishama tissue zokushidaba umuntu omnyama ona nje ama conflicts noma othi ukhiqiza amathawula noma ukhiqiza indwangu thizeni kwaleli ibhayile lezwe lethu ikhiqizwa abamhlophe namaSulumane ibuko zonke lezi hawu thina nakho kuphela lesikwazi ukwenza nakho sitisha ngohala uthenge kubelungu is an insult to the entire nation Mkhwanazi umlando wakho mfuthu uyawazi awuqala ukuba vocal awuqala ukuba strong waba strong during 2011 umlando wakho nje wo1990 ungena emsebenzini wenzani sokuxoxa ngelilanga kodwa kubalekile njengamanje ukuthi mina nginikeze elikhulu ihlombe bafethu uyena ke umkhwanazi insizwa futhi engenalo irecord lokuthi yake yenzani esihambisana nakho nesingahambisani nakho kodwa kuningi kakhulu esihambisana nakho eyakwenzayo thina siyakubonga iyakwazi ukubhekana ngqo nezigebengu mayisigebengu kufanele siye kwaguqanyawo siyahamba siye kwaguqanyawo uma kufanele isigebengu ukhulunyelwe naso phansi siboshwe siyaboshwa kodwa naye futhi akayiphethe umkhwanazi futhi naye akayiphathele uphethe nabanye abantu asebenza nabo abanikeza ama opportunities to live yebo ubaba umkhwanazi ubaluleke ngendlela esimanga empilweni zethu nasemlandweni wezwe lakithi njengomuntu okwaze ukubaphuphula ngomsebenzi wakhe emihle as a commissioner waKwaZulu Natal ukuyeke ukuba uacting commissioner eNingizimu Afrika yonke akekho ongaziko ukuthi umnsizwa makubo kwaZulu okusho ukuthi amathuba amaningi
obugebengu futhi nabazoba khona futhi kwaZulu namanye amathuba enzeka kwamanye ama-province angenzeka futhi athinte futhi nabo abantu bakwaZulu. So ngalokho ke ngiyaqinisekisa mina ukuthi uMkhwanazi mina ngesingami he never done anything wrong regarding ukuthi aphumele obala ngoba ngiyayazi lento yokusebenza ekwazi ukuthi uexhaust all protocols and mawuhamba emagagasini uhamba wehle wenyuka uhamba ungqongqoza yonke iminyango nama office vele into eyenzakala uyakhuzwa nje uyakhuzwa ukhuduku uyakhuzwa hayi igcwele wonke ama passage nawo bayazi abantu abasebenzayo. Mina ngitshena iqiniso manje ukuthi kunabantu abasema office njengamanje oxoxele ucolleague wakhe ukuthi unenkinga neboss ethize noma ne-deputy boss noma ne-manager ethize kuyi-section yakhe. Ungayenzi leyo nto izokufaka enkingeni. Then ayilandele umthetho asayine incwadi ayihambise enze lokho kugcine ngenzekanga and then become the disaster. So namanje ke ngiyasho ke ngani zakwethu ukuthi umsebenzi omuhle owenziwe inkoli yenkosi kodwa sicela uprove ngokwasemthethweni ngamaphoyisa ukuthi akube ne-arrest. Laba bantu aba excited ngendaba kaMkhwanazi nabanye abadumele ngayo nabanye abaphendulayo asikho kwi-element yokuthi ngiyaceba la kodwa thina sikwazi ukuthi record kaMkhwanazi asilazi egeja bese ngisho ukuthi la kulensizwa yakithi emachulweni usenzo usebenzile futhi naye kwaZulu and na usebenzile noMkhwanazi usenze kusebenzeni kwakhe noMkhwanazi ephinde sebenze as uPremier KwaZulu-Natal no Department of Education. Umlando wakhe uba usikhotheni noweba asinawo kodwa futhi asinayo into umlando ebambekayo ngaye yokuthi nabo umnkunzi abenzayo umnkunzi bodwa kuphela mina obabenze usenzo kwaZulu despite being the Premier and despite being the MEC of Education in this province of KwaZulu-Natal. Into ayenzakalayo ukuthi after uhulumeni okade uphethwe inkatha iminyaka emide kakhulu 1994 kuphethe inkatha kwaqala ukuphatha iANC ngo1990 ngo2004 usenzo uyena omobilizayo as a Secretary General of the ANC in the province of KwaZulu-Natal. Leyo nto leyo iyobuqhawe bakhe leyo ngakho ke amandla umuntu awadliwa kwaZulu futhi akhoso kwalanganasici umlando wakhe ungaba labo ubunuku nobugebengu kodwa futhi akukho kubambekayo thina esike sakubona sakuphatha ngezandla futhi namanje ke ngiqinisekisile mina ukuthi usenzo mkhulu kwamongameli uCyril Ramaphosa njengoba mbeke lapha nje ezinye zezathu umuntu uyabukisisa kahle ukumbeka kwakhe lapha kanye nalo mama lo namaqakala avukele ubani lo enjibosera. Ngifuna abahlaziyi bezepolitiki ukubeka kwasenzo kwi-security cluster esensitive njengamaphoyisa phinde kuzobekwa umama uEnjimosera olohlulwa ukubiza inombolo nokulawula education nje basic into basic isinack wena uthi ama starter wena ukuthakashana ngoba wazi ukubazekile ama starter yabo is a start of education yes it is ne full meaning education. So and then ukubekwa kwabo lapho akuthule kuyakhuluma because this is politics kuyakhuluma kakhulu usenza akekho ngazi ukuthi unobudlelwano obuhle kakhulu noba ungameli uCyril Ramaphosa lokhu ukuthi kusukume wonke ama political organizations nenhlangano ekhona emphakathini
zivula icala ivulela usenzo zilwe nosenzo zenzele into eziyenzayo azilwi nosenzo usenzo uyitshe elihleli eminyango umuntu abamzondayo ongaphakathi endlini okuSiril Ramaphosa bazoshaya uRamaphosa ngoba ukube kwabe komunye umuntu lapha kulesihlalo sikasenzo vele uRamaphosa akabe usejele ngoba into yasephalaphala ayazichazwe hlobo futhi indlela eyaphunyuka ngayo lento ethiwa imilitary 11A ebhanoyini 11A nje ebhanoyini you can't survive that nonsense. There's no way that you can survive that nonsense 11A ebhanoyini. So ngempela ke leyo nto leyo ukuthi uRamaphosa wasava le yanto so naye ke kwi-security cluster ukuvimba ukuthi lelizwe lingagcini lidlwenguleka noma libe nomlando wokuboshwa kwamongameli esesihlalweni wagcina esebenzisa abantu abathembayo abasehlizweni yakhe. One of them usenzo Mchunu, okwesibili bese kuzoba uAngie Motshekga, bese kuzoba elokhunjana uBall Boy uBall Boy kuyenzeka okhulu touchline uyaya ngale aphinda lijikjele ngale baphumele ngale kuyathi iphumele ngale uBall Boy kushuthi kuya ngebudget baqashwa kanjani uBall Boy lo kuthiwa ulo lokunyana ulomfana lo ufikile balula uBall Boy ke weNC loyo uBall Boy loyo uyena Ball Boy ke lo okwazi ukusebenza akwazi ukubuka umoya ebuka umoya uthi uyangaphi liyane Eastern Cape balele eThekwini ukuthi ade July Durban July usekhona ile nto le into yakanjalo nje. So ke manje ke is the same situation. So in conclusion ngithi mina okugcina ncinye ngisho nje ngamanje ukuthi kuya yonke le disaster asebenzise amalungelo awo ODA, Action SA, EFF, MK opening the case against Minister of Police Senzo Mchunu. Kodwa siyabona ukuthi khona inkonyane esibayeni kodwa umbala wale inkonyane ufana nalo umuntu wayevakashile la ngonyaka kodwa nje sengenze into enkulu kangaka asiyikhuluma izinto kodwa siyihlaziye maye necala kaJeze mayifica iqanda lenjelwane lidekiwe walitapa yena engelusanga okwakhe lokho uyingozi ke Nkosi yami kuyingozi enkulu kakhulu akwazi lakhuluma nje yabo usenzo nje ngeke ngimchaze niyambona nani yabo so manje ngikwazi ukuchaza umuntu nani nimbona so bese ukugcina ukuthi lento enzo uMkhwanazi mina will be very clear to all South Africans as the president of the Bhinqa Nation izwe alisekho izwe lihambile izwe njengamanje lisezandleni zika General Mkhwanazi. Only two things we should be praying for ukuthi uGeneral Mkhwanazi kungakhulunyelwa naye phansi ngoba njengamanje ugadwe istate vele kungakhulunyelwa naye phansi ukuthi ayindoda asixoxa cha khona uqinisile ngoba ziningi ikhulu engalalanga zithi mhlawumbe ilist yakhe inde mhlawumbe nami ngiyalandela ziningi ikhulu ekhona kodwa into yakhona fanele ipruveke akwazi ukuba namadokhetha more than 150 astakile kufe abantu kungaboshwa umuntu kungayindawo akakho umsula na uGeneral Mkhwanazi akhosukana ngamasica uyitapha inyosi ungezandla ubuyunga uyingtinyela ngananga yodwa kodwa so far so good sidla amaningi sakini indonga ithi ke mina bangakhulumeli nawe phansi ngoba it's an only opportunity we have right now kuyaqala ukuthi ezweni laseNingizimu Afrika kube nesimo la okuma khona yonke into kuze kuvumbululwe ngisho amaphara afana nathi ukuthi awakhulume ibuyele emajele aphawule ngizimo ezikhona sesiphawuleleke
kodwa ngithi mina bangakhulumeli nawe phansi futhi iqiniso kube yiqiniso nawe Mkhwanazi mina khona la kusola khona General Mkhwanazi ngayisho lento kubheka icele le clown lelana le inuno le ebheka icele ngayisho lento ngamcela futhi ukuthi asize ngiyacela bakwethu asegonwe over makula asegonwe over lezi idleke zama drugs okhuluma ngazo afike emkhunjini ayela usho khona qinisile uthini ngePhoenix kaze ngikubone Mkhwanazi wenze operation noma iyodwa nje ePhoenix strong angakhulu angifuni ukufanisa ngeWestern Cape la ngikhona ngoba akho commissioner velela uvele izwe leliphandle nje mawusu national commissioner ke vele uzokwazi ukubhekana naso simo kodwa kwamanje ngithi mina angaze ngibone uba serious ngePhoenix nobheka icele wayiziba iPhoenix wazi wahamba nomfowethu usenzo ngimtshenile ngePhoenix nginama record ngikhuluma ngePhoenix ukuthi amandiya agamenxe amandiya azosusa impi amandiya ayisa amandiya achaphaza abantu abamnyama amandiya achaphaza omama achaphaza obafowethu achaphaza wonke umuntu aze bazobabhansela ngabasemisho ngo3 hewa yonke le nto leyo Mkhwanazi mina if ungakhomba mina one of your weakest point that you should be correcting iPhoenix i disaster elapha ePhoenix hey kunamathavela avula 24 hours ngufakazi ngiyazi kuphuzwa kuze kuse amathavela nama-tops akhona amakula nezwe lawo anezwe lawo nje ayibambile acontrola analento kuthiwa angithi amandiya anengqondo ukuthi iwona lamabelungu umthasha lawazi wena le ngisumlezo omfishane lalela ndiyazi ukuthi iwona lamabelungu obukhulu kulelizwe ngiyakutshela cha ngazi ukuthi mina Phoenix sinemotion kahulumeni untona labantu hayi ukhuluma wena ngale batupela khuluma batupela la khuluma mina into engikhuluma mina la amandiya azothi wona lamabelungu obukhulu ingakho amandiya ekwazi ukuthatha isimo sasePhoenix ayicreate ibe independent iChasworth and iWentworth mawuthi uyabuka laphana idleke zamadrugs elapha hayi azaziwa siyaziwa baholo mstation okusho ukuthi ngempela uMkhwanazi le never ithintile kusekhona eminye imthambo equmbile la Mkhwanazi ayikhale asibe sonke baphema asibe sonke baphema busa lebehluleka sengishilo mina la ngikhuluma ngento engiyaziyo angikhuluma mina ngakuthatha ngubeke mina la kuvula khona 24 hours abuku utshwala boka uyabudayisa uitops engazi uyoshaya kuze uyoshaya ngoba phulwa yonke into emthetho because they are independent country on their own. And I've said it, not today, long time ago. I'm partying about drugs. And you've spoken very well, articulating and emphasizing about drugs. But here, me, ngoba ngikhuluma ngendawo zaKwaZulu, la uphethe khona. Nawe ke mfowethu ithayi. Likuwe. Ungasabanaka laba ngeke bakwenzela uthola abakhohlwa ngeke uxoshwe, ngeke ususpendwe, noma amaphosa uzokhuluma nje uzomambulisha. Uzodeclare committee, uzodeclare committee lokuthi ke committee lizophenywa, uyawe yonke into right, isecurity yonke tight, yonke into South Africa nama investors abangesabi futhi sizelwa iG20 summit ngoNovember. Ahambe njenge defender eviki poncho finish.